into inikeze amandla ngaphezu kwakho, leyo nto leyo iyakulawula leyo nto. Ayikho into enamandla by default, into iniko wena amandla bese iba namandla ngaphezu kwakho. Abanye balawulwa izithanda zabo, abanye balawulwa imisebenzi abayenzayo, abanye balawulwa izikhundla abanazo, abanye balawulwa imali, abanye balawulwa izingane zabo, abanye balawulwa amadlozi abo, abanye balawulwa izindawo zangakubo, abantu balawulwa izinyanga zabo. Abantu balawulekile kodwa umuntu akarealize ukuthi amandla uyena onika leyo nto emlawulayo. Ayikho into enamandla by default. Yazi kwakwenzeka isimanga, kwathiwa ngezikhathi zokhuvethe lulu asigome. Ngathi mina kuphi khona nakamhlola ngiyenzi leyo nto. Bathi angani phela uzophela umsebenzi nje uma ungabe ungagomi. Ngathi mina mhlambe vele niyobe niyangisiza ukuthi niwuqede, ngoba mina ngeke ungilawule mina ngumsebenzi, ngeke ungilawule mina ngemali, ngoba lezo zinto ngazifica la, futhi lezo zinto ngizozishiya la, kodwa umoya ngiwona ngihamba nawo. So uma ngabe wena into uyinikeze amandla ngaphezu kwakho, leyo nto leyo igcina isikulawula, isikutshela ukuthi yenzani ngasiphi isikhathi. Usudansela isigincisayo ngisho sesibhimba ngalesi sikhathi, ubingelela changes akhasho ukuthi kungenzeka noma yini, noma inini, noma kanjani, kunoma ubani, ngoba impilo ayisiyona lento ucabanga ukuthi iyona. Possibilities are infinite in the universe. Your own consciousness is your own limitation. Kukude lapho esisuka khona futhi kukude lapho esiya khona. Beka phansi umoya, ungatatazeli. Uyabona thina esathola lento ekuthiwa spiritual awakening, sathola iqiniso and sajike sazi ukuthi iqiniso lilodwa iqiniso. Konke lokho okunye amanga. There's only one truth. Umunye uzongibuza ukuthi iliphi lelo qiniso. Cha, makungakabi isikhathi sokuthi ulazi, ngeke uzulazi. Uyolazi nawe mase sekufika isikhathi, right? Wena nje iba khona nje la kulolu hambo likamoya. Yabona, uma wazile ukuthi into enamandla la wena, uma uqale wazi lokho ukuthi into enamandla la wena, uyoyekela ukubamba abantu ebekumela ngabe uyabadedela bahamba. Uyoyeka ukuncetheza nokuncenga. Uyoyimela. Ayikho into ongeke uyithole uma uyifuna, uma uwazi ukuthi unamandla angakanani, bekhona bengekho. Yabona, uma mina ngizokutshela ukuthi into e1 2 3 ibalulekile kakhulu, bese nabantu bayavuma ukuthi ibalulekile, bese leyo nto leyo ngiyenza leyo nto ukuthi ibe scarce. Emva kwalokho bese ngithi mina ijaheni lento. Kumele ubone umdlalo lo. Lento mayibalekile indaba wena ungasinikanga yona. Yabona umoya lo usuphefumulayo ubaleke kakhulu umoya, and bekumele umoya ukuthi kungabikho umuntu oshoda ngawo. Umdalo ongafika athi umoya ubalekile isiphile bewenza ubamncane ukuthi ushode bese silosu ujaha. Futhi umdalo khona igame bekumele ngabe uyayidlala la, lo game angidlali, ngcono ngife. Awukwazi phela ukujahisa utalako. Ubwazi kahle ukuthi lo moya engufake la u10 kodwa abantu bawu20, and by that time kuno10 uzohlezi ungenawo umoya, uhlezi uchase. Uyabona ukuthi lezi zinto esithi zibalekile la thina zenziwe zascarce. Lezi zinto ezibalekile khona uzojaha utalako bese bayakucontrola, baku-owna. Lalela la, ayikho into ebalekile ukudlula wena. Iyodwa into create reality, i-consciousness. That's what you have. Akekho futhi ongakuphuca i-consciousness, akekho. And that's what you have. Iyona into ebalekile-ke leyo, hayi okunye. Ayivake ngoku. So ingabi bikho at any given point in time into yosatshiswa ngayo ngoba kuthiwa ibalekile. Zonke lezi zinto lezo oyisabayo noyinqenayo wayifica la and uyozishiya la, okusho khona ukuthi azibalekile. Konke kuyizeleze phansi komthunzi welanga. Konke kuyizeleze. Kuyize konke. Thatha konke. Uyabona nje khona into abasazozenza laba umuntu abakayikhonjwa. Bezama khona njalo ukukucontrola nokukususa nokukuqhelisa kwisource. Yeyizwo lonto ngoba bakusabisa ngokuthi uzolamba. Uma wena uzocabanga ukuthi ukudla
ukufuqa kubalekile, imoto ibalekile, bayokucontrola, bakwenzisa izinto ezizodayisa isoul yakho. Khona into kokumethe uyinqabe, khona into kokumethe uyinqabe. Khona okunye okuzayo nje. Kuningi futhi kuyeza. Kodwa wena usebenzisa sakhe spirit of discernment. I-gut feeling yakhe, intuition yakho. Ngeke utshelwe mina ukuthi yenzani. Wena wazi ukuthi ufunani. Vele khona abantu abazele ukuzofidizisa kuphela la. Qede lapho lento abayifidayo ihlale lapha emathuneni. Hamba umoya, hlupheke. Ofidisizwe. That is why namhlanje sinama leaders asangene kangaka athengwa ngemali ukuthi adayisa abantu ama-masses abavotelayo. Ingobani imali kulawo ma leaders ibalekile. Ibaleka ukudlula umphefumulo, integrity iwena. Ibaleka kanjani imali ukudlula integrity into oyiyona wena? Ungacishi lento. Ibaleka kanjani? Kunezinto yazi ngiyengimangale ngiye ngibuke khona ama video ngeke ngiwabuke la. Uthola ukuthi kuyavezwa la ukuthi kunalento ekuthiwa obani olumanati lezo zinto lezo zo secret societies zokusebenzela ke lobo devil and wara lobo bumnyama lobo lo kodwa imali iyatholakala ingcebe and all of those things. Ubabone bathi kuma comment kubhaliswapi kutholakalaphi Chineke. Yes, asengivele ngidabuke. Lo muntu ucabanga ukuthi ingcebo ibaleka ukudlula umphefumulo, into engeke izimlahle, umzimba lo ofuna ukuexperience ngawo yonke lento uyosala lapha ya phansi. Yazi ufana nomuntu othi ngoba nakho kuphunyiwe kwavakashwa nabazali siwumndeni afika adelele eyise lapha ekuvakasheni la sikhona ekhohlwa ukuthi sizobuyela ekhaya, ekhohlwa ukuthi la belonga khona isekhaya, hayi la sivakashe khona. Iyona into eyenziwa abantu bakhohlwe ukuthi la bahirishe le body le container bayihirishile ukuthi bephile ngayo la bewumoya bona qobo. That is the true essence of who they are. And lo moya lo abayiwona uzohlukana nale container bayihirishile, kodwa bona bachemene necontainer le, bachemene necontainer le, umoya wona bachemile nawo. Bafuna ukuzwisa ubumnandi lengqondo le nalama feelings, manesa ama feelings elento le, to the extent ukuthi udayisa ngeintegrity yakhe, to the extent udayisa nangesoul yakhe. Ubalulekisa izinto ezingabalekile, umuntu ebalekile uwe. Akhale sakhe isicathulo yakhe impilo. Ngisho isithandwa sakho man. Mawukuthi siyahamba sahambe man. Mawukuthi siyabona ukuthi indlela wena ophila ngayo nendlela owenza ngayo izinto wena ekusatisfyayo asihambisani nayo. Kodwa umthola umuntu I can't live without you. I can't live without you. When you think you can't live, uzibulale, uzibulalele nje umunye umuntu. Ayikho into ebaluleke ingane yakho izalayo. Ingane yakho uyizala. Ingane idinga ukuthi uyigade, uyiprotect wenze zonke izinto omethuzo uyenze kuzona. Kodwa khona abantu ingane ezikhwelela ngoba zibaluleke kakhulu ukubona. Zisho izulu nomhlaba and ziyaba controller ke. Into ebalulekisa kakhulu iyakucontrol. And i-universe ke vele yenza le kuthiwa energetic balance. Misibona ukuthi uya too attached to something, iyayishake lonto. Ishake kabuhlungu. Iyabona ukuthi wena into ebalekile kuwena ile. Ukuze kube khona iharmony nebalance. Ukungabi khona energy entanglement, ingabi tied up energy yakho on one thing. Iyakusiza vele iginqa imoto yakho, vele ibulala ingane, vele ibulale this. Ngobani? Lezi zinto iyakubona ukuthi wena uzibaleke, into ibalekise kakhulu. Lezi ngikhuluma ngazo ayikho into emele mayikushiya ungakwazi ukuphila. Ngisho ungashiwa abazali phila, ngisho ungashiwa umfowenu uphila, ngisho ushiwa ingane yakho phila, ngisho ungaphilela umsebenzi phila. Ayikho into emele icontrol ikown la. Umoya wakho yona into ibaluleke kunazo zonke izinto emhlabeni. Akukho futhi okunye. Ngoba iwona wakha nalezi zinto ezibalekile ngaba azikho ngaba uzibona kube lo moya wakho ukho kuwena. Kwathi ngithi danko.